Hey, sengazuthi abaseduze nale ndoda ekuthiwa u-CIC uJulius Malema uJuju sebengamtshela manje ukuthi ngoba hayi isiphelile. Usedanse kakhulu isikhathi eside, sekwanele manje, ingoma isiphelile, akahlale phansi. Uyabona u-CIC kade hambe engcofa wonke umuntu, ngisho ama-families athize. Emase kuyewa kuyena uba sensitive, uyakhala, uzenza ingane, wenza yonke into. Uqale ngokuthi ahlasele lapha uGeneral Mkhwanazi singekho isidingo, futhi emhlasela esidlangalaleni. Ngebhadi wayibonela ukuthi akayitholi i-support lapha. Naye washaqeka isimo asibona. Uthe mangabe sibona wasefuna ukuyishintsha lento ngoba amazwi wayesewaphimisile. Esefuna ke manje ukwenza okuhlukile, ukuthi le yankulumo sengazi ukuthi singayikhohlwa kalula la emadlebeni ethu ukuthi kuwakhuluma kabi ngezinto esibonayo ukuthi kufanele ziphenye. Ezama ukuzenza ukulewa lapha. Uthe eshintsha wasekhuluma izinto ezihlukile, wangena indaba zalapha Eastern Cape ekade zenzeka zokumasha kweMarch and March. Nakhona lapho waphinde waboza futhi, khuluma nje izinto ezingacaci ukuthi abantu uma bengenawo ama-document kuyafana nje, ngoba noma ungabathatha ubakhiphele ngaphandle bazobuya, noma ungabenzani kuyafana, kungcono ubanike ama-document wazi ukuthi unabo. Kwaye kwadida-ke ukuthi kanti lo muntu isima sakhe ikhanda selithatha kanjani kulo muntu, kodwa inhloso wawubona ukuthi ufuna kucishe leya nto leyana. Sekuningi kakhulumile emva kwalokho. Njengamanje ubhizi ujaha indaba yePhalaphala, izona zinto afuna sikhohlwe ngazo, sikhohlwe ngazo. Akuzukubalula-ke, akuzukubalula kanjalo. Leya nto ihlezi emakhanda ethu, sizomkhumbula kahle nje ukuthi uthini, and sizofuna nje ukuthi leya nkulumo yakhe nane-energy yayo hamba uyoxoxa lapha kuMadlanga. Kukhona i-platform enhle kabi lapha yokuyixoxa zonke lezi zinto ayikhulumayo. Uyabona la sikhuluma nge-EFF, lento ingaba confuse abalandeli benhlangano. Asikhulumi nge-EFF, sikhuluma ngomholi, akayona i-EFF, uwumholi we-EFF. Into eyenzekalayo ukuthe mayesebona ziyamshaya wasebuyela ku-EFF ukuthi imvikele. Njengamanje iphasi phezulu iphendula yonke into ongayicabanga la, izama ukuzenza ama-PR akhe. Sekukunana ku even noma ungena kuwonke ama-social media post la, banendlela nje yokuthi bathi bona abazokuyiphendula into yakho, bazokublocka. Okuwese-ke usebafundisa inhlamba laba bantu laba, banenhlamba embi kabi. Into ekade ingekho-ke kule nhlangano. Uyabona mangabe isikhathi sesifikile, sesifikile-ke ku-CIC, siyamfikela nawo wonke umuntu, nawo bonke abaholi abakhona emhlabeni, siyabafikela isikhathi esinjengale, sesifikile-ke kuyena. Ingakho esishintshile se-aggressive enza yonke, ayizumsiza-ke leya nto. Sifuna ukuyibona ngempela, akashesha volunteer nje ayiyele kuMadlanga Commission, imhlalise phansi, igibele phezu kwakhe njengabanye.